Ngiphinde nginibingelele futhi babukeli bami abahle. Sisesekuwo ke Sweet 16 yakashabalala. Niyabona ke nani ukuthi angihambi ngedwa ngizocela nje ukuthi usisi lo engihamba naye ukuthi azazise ukuthi ubani. Unjani sithi? Ngiyaphila njani? Ngikhona sacela nje utshela ababukeli emakhaya ukuthi wena igama lakho ubani ngwakabani. Okay, okhulumayo uNomadlozi wakaManana kodwa ugogo uMahlatshwayo ne ophethe iqembu lamatshitshi ogaba ngobuntombi ePalm Ridge Extension 9 View. Okay, Mam Hayes. Wazwamuhle yazi. And the colors that you are wearing avele nje akwenza nje ukuthi yazi ube wow. Okay, since ke ufikile la ekhaya yipi nje into ngathi uyibonile wayithanda? Okay, okokuqala nje ngibonga ukuthi kwashabalala abasakwazi amasiko ne. Sithe sifika saphathwa ngendlela yesintu futhi nempatho ekhaya impatho banayo bayamazisa omunye umuntu kahle uma bememile njoba simeyithi simenyiwe. Yebo. Bafike basipha le yanto ukuthi umuntu wasemzini uphathwa kanjani. Hawu siyabonga and it's very rare in our days ukuthi uthola abantu abanjalo. Siyabonga ukuthi at least bona basesenabo lobo buntu lobo. Okay, then ke sengiphetha ke iyipi nje advice ofuna ukuyitshela abanye omama ukuthi into abangayenza ukuze bakhona ukuthi babe ne relationship right nabantwana babo. Engingathanda ukusho kuboma beyintombi. Umama makabe umngani nengane yakhe. Akwazi ukuxoxa nengane yakhe, ingane ingamsabi uma bangabe ibhubese enganini ngoba uma uyibhubese enganeni ingane anyeke ibe ikwazi ukuvulela isifuba. Ingane zethu are going through a lot. Kodwa sis. Kodwa I'm sorry. Kodwa uma uyisondezile wena eduzo kwengane yakho, ingane yakho iba nokuthula. Ingane zethu azinazo ukuthula sakukhulu isifane nathi kudala. And phela manje angisho ezinye izinto futhi bayifunda na ku social media akusafani nathi ekuqaleni because thina besingekho exposed ezintweni zamanje. I social media iveza ezinye izinto thina esingakhoni nokuthi masiyibona ukuthi singakhona ukwazi ukuthi hayibo lento seriously iphuma kanjani ukuthi yaziwe umhlaba wonke. So it's a good thing ke mama ukuthi uyaba advisor ukuthi abazali akube yibo abangani babantwana babo so that umntwana uzothi makukhona into ayibonile le at least akhone nayo ukuthi akhulume nomama wakhe. Yebo uyibe ishusha ekahle esikhonkosini kunjalo ngaphambi kokuthi ingane izokhuluma nami mayiqala ikhulume nomzali umzali abe ne relationship qala anga adviselwa yimina ngedwa naye akabe nabo lokho okuncane akuphosayo ingane noma nyeke abe nakho konke kodwa lokho okuncane. Bazali emakhaya njengoba seshilo ke umama Hayisa ukuthi sengathi ngaba close nabantwana benu nikwazi ukuthi abantwana benu niyabasondeza kini so that umntana naye azoba free angekaze akusabe so that noma kukhona ama challenges or khona izinto azibonayo emhlabeni or kuma social media akwazi ukuhlala nawe phansi ukuthi mama yazi ngibona into eso wena njengomzali wami ucabanga ukuthi ngingenze njani or ucabanga ukuthi mama yenziwa yini leyo nto leyo. So nje ngiyacela nami ngicela nje ukuthi nginigqugquzele lapho ukuthi ngiyanicela bazali ukuthi yenzani ukuthi nibe close nabantwana benu because if nina nibe close nabantwana benu bazohamba bephumile ngaphandle befune aba advice kubantu aba wrong then kugcina abantwana sebekuthiwa abantwana abalaleli kanti yini enenza ukuthi abantwana bengalokhuzana bagcine beyindlela abayiyo. So ngiyanicela kakhulu bazali or babukele emakhaya ukuthi uma uwumzali or uma umuntu abantu ababheke kuye then yenza sure ukuthi labantwana ababhekene nawe or labantwana obakhulisayo uba close nabo ukhulume nabo ubasondeze kuwe so that nabo bazoba free ukuthi bakhulume noma yini nawe. Ngiyabonga mama sesiphethe ke yini nje into ongafuna ukisho namhlanje? Into engifisa ukuyisho namhlanje ukuthi cha usuku lethu lumnandi kumnandi eintombini ongekho eintombini makeze eintombini kumnandi kuba yitshitshi. Siyabonga kakhulu ke ma uNkulunkulu ngathi angasigcinela wena siyabonga.